Siyabuya emathandweni. Kuqala kukuhle, kumnandi, kuwushukela, kuwujukushelela. Kuthe kungahamba isikhathi, kushintshe ushukela. Kube inkalane, kubabe. Kungaba u-aloe vera, u-lace aloe, kodwa nje ekugcineni kuzobaba. Ziyephuka inhliziyo emathandweni. Bafunda izifundo abantu. Abanye baphuka bephindelela. Ngake ngaba nentombi. Igama layo kwakuSigqebhe. Ngokuhlala le ntombi yayihlala endaweni eyayibizwa ngeZwelitsha. Nami ngangihlala khona eZwelitsha, kwakuwumakhelwane. Kodwa akasisukanga siwomakhelwane, besiwomakhelwane kwakuwu-2013 ngaleso sikhathi. Kodwa ukuqala kwami ukuyifuna le ntombi kwakuwu-2012. Ngezifikele e-high school Nkosi yami. Ngiyibona yayinhle-ke intombazane yakhona, hayi kancane la ikwayimuhle lo mntwana. Ukusukela amehlo nje wakhe kwangathi uzakhala mara engakhali. Kuyi-yellow bone, kuyisilende esi-right. E-right emathanga abushelelezi angananqwemane Nkosi yami. Ukumshela kwami kwangesiyona inhloso, ngangimhalela ngimbona le kude kodwa ngimsaba. Kwakusebusika ngo-2012. Ngangisuka ukuyoshela sihamba namajitha. Sasiyoshela kuphi ngalelo langa? Sasisuka eHebroni. Masisuka eHebroni sesila e-Outspan ngaseBarcelona. Ithi gqi le ntombazana iyakhuphuka kwazi sekubokayo kusenzansi. Mayithi gqi le ntombazana hayi ngibese sengihambisana nayo. Awu uya kuphi? Athi ngiyeBethel. Oh uyeBethel. Mina ngiya ngapha esigodini. Esinye isigodi sase-Outspan leso. Athi okay singahambisana, isihambisane sixoxe kamnandi futhi ngibese ngimtshela ngendlela engimthanda ngayo nendlela ekudala ngisaba ukumtshela ngayo. Angabi nankinga umntwana. Then mangiye esigodini kusho ukuthi indlela le eyesigodini izamshiya endleleni seqala kuba mnyama. Ngimbuza ukuthi awusabi? Nathi ngiyasaba. Ngithi no. Mangikhaphi but ngoba kuyabanda ngicela ukuthi sehle ngishonela ekhaya esigodini ngifike ngithatha ijezi. Mangiqeda ukuthatha ijezi sabe sike sesiyahamba ngekukhaphe. Avuma umntwana sehle. Kuyibangana mani masiqhezuka la endleleni ngicabanga ukuthi ngingagalela ku-1 kilometer so. Kuyibangana ayisiqhezuke sishona esigodini siyofika endlini. Masifika endlini ngimshiye phandle. Ngiyacabanga ukuthi kubudlapha laphana ayiklinanga imambane vele ayizwani nokuklina. Ivuka ibambe makuyi-Saturday Sunday ivuka izule inokuhamba futhi Friday yozibuyela Sunday iziyele ebanganini. Ngaleso sikhathi ayibhema iphuzi nkamalanga kodwa nje iyakunqena uklina. Ayi ngifike ngimshiye phandle. Mangimshiya phandle ngingene ngigqoka ijezi. Ngangisayiqala ke lento yamathando. Ngingekahlakaniphi kangaka ukuthi kumele kusheshwe mengabe umuntu elahla. Ngisanalo wamqondo ukuthi hayi intombazana kuthathwa ngonyawo lonwabo ukuze kuyofika into endaweni ezithize. Hayi kube yimlowo. Thatha ijezi ngiphume masambe. Hayi umntwana ngempela sithi chu. Ayichange itopic. Sekumnyama ke manje ayichange umntwana itopic la endleleni. Athi yo yazi mina uma uyangibhora ngalento ayenza. Ngithi yini wenzani uma wakhe? Athi uma wami uyangihlola and mina ngisafuna ukuhlolwa like yangibhora lento ayenzayo. Hawu ngijabule ke ngaphakathi ngonkunzana ngithi kusho ukuthi ngizolithola ke ikhekhe la mase ibhora unina. Ngimphelezela ayi ngimthathe ngiyombeka eBethel. Mangifika ngimbeke ngibese ngiyajika ngithatha isimuji kube mnandi ngibese ngiyazijikela.
Ngifike ngibaliseleke okuyihonimani lami ongishiya nga3 years. Ngifike ngitshela indoda eyibo lo mntwana ngikutshela ngayo ngiyamvuna. Ngingenile ke manje. Kwenzeke kanje ngimbekela udaba. But wamiyeka. Ngithi hayi phela besiqala ubonana ada wayingeza izandla. Kanjani manje ada wayingeza izandla. Bekuyichance yakho lo le. Umntwana ukubalisele ngokuthi umama wakho uyambora, uyamhlola. Bekuyichance yakho lena hayi. Ulahlile mfana. Hawu, usho kanjani manje ada ulahlile boy hayi. Hayi woyekwa hayi ngikuncamile mina. Ngithi kusho lo mjida hayi. Angazi lento ayishoyo ngoba phela mina intombazane engiqomile and sizothatha izinto ngonyawo lonwabo. Isikolo ngakusasa sifike esikolweni ngithi ngiyemntwaneni. Umntwana angayingeni indaba yami. And akuveza uHotman lokuthi bona lo mntwana nje ngiba bomkhapha nje ube endodeni. Wena kahle umkhaphe endodeni. Hawu Hotman. Umntwana mangithi ngiyakuya esikoleni akayingeni indaba yami. Ngizama ukumfonela ifoni yayibamba mayiza ukuthi mina uyidrop. Yebo manje kwenza athi ucasukile umntwana wayefuna ukuthi usebenze ngayo wena angasebenzi ngayo. Awu indaba engaka athi njalo nje. Kungabi nankinga ngithi hayi mangimiyeke kanjalo ngizama ukulo ngimsondela akasasondele umntwana ngiphume ku2012 lapho. Sijampe nami ngize ngikhohlwe futhi sijampe zithi 2013 ngibe umakhelwane wakhe ke lapho. So manje ngibe umakhelwane wakhe isikolo sesiyekile. I think wasiyeka khona la ngoJanuary 2013. Siyekile isikolo ngoba besemiti. Wathola ingane I think lapho around April May wathola ingane mayithola ingane. Kwenzeke ngaminazana thizeni sihlangane masihlangana ngimtshela ukuthi wena wangiphoxa ngikuthanda hayi nami ngisakuthanda. Qha nje kwenze ngendlela ekwenzeka ngakhona umuntu ongangiserious ngaye. Ibuye leyanto kahle wayifuna ukungisikela that day then abesaphumeki mara mina ngangasiki. Akusena ndaba kwenzeka okay. Athi sisabonana ngoJune lapho isikhathi. NgoJune sihlele ayena June lo sihlele nje ngobunye ubusuku ukuthi sisabonana nangempela sizobonana masizobonana eze nosisi wakho omncane. Nami khona intwana yami engilandelayo engelamela la iduze ngishiya ngonyaka owodwa eyake family. Sibangene nempintshi yami angizokuyibiza ngegama. Sibangene nempintshi yami sifike sime emgaqweni. Kube mnandi sixoxa kumele ebuqamama nami ngimele la sixoxe. Mangithi Jeff ungabumalanga ngiyabona ukuthi usebelele phansi ngiyabona hayi lapha sekwenza umcimbi lapha yana ngithi mangitshetshe nami ngegeja kulezi zinto zami zokulibazisa nami ngithi ngehlise uyakhalaza lona uthi hayi ngicela singayenza umntana musemncane umntana muzaba indasa nani manje kuthi umntwana mengabe umama etshetshe wehlisa iphente umntwana uba indasa ke lento eba nenhloko enkulu ibe namafinyila ingakwazi ukukhuluma na kahle iyazi wele idlala impukane ziyazingenela emlomeni ziyaziphumela. Ngithi uyahlanya mina ngiyayifaka. Ngithe nje mangithi singake emgaqweni lana ivanithi tha imoto ithi mayithi tha ize le moto ngithi afaka ngisuke. Ithe mayizafika le moto ime khala isivalo udriver lona liyakotana mono indawo yabesuthu ke lana lona liyakotana mono ngijaphi ibhlukela kaso sikhathi la emadolweni japhi icingo mangigijima kanti ngegqivali ngiyohlaba ngenduku phansi induku yami ngihlabe ngayo phansi yalimala nje la enhloko hlabe ngayo phansi limala induku abantwana nabo baleke bagoduka social ambo so ugenindile hayi bengisazama ukugena indawo engiyagenini nginambe sengimngiyageninda besiphazamisekile uJune siphazamiseke nje total ke basisahlangani ngesinomntwana sengiyazama ngitshe ukuthi ayena unomntwana omncane akwazi ukuphuma vela ngisekho lapho sengiyodlulisa nje usiko uyabona kuhambe leso sikhathi I think bekulabo
August so ayiqala indaba ayazibuyisa ayimayibuya ke nangempela ke siqala isidlala umdlalo wethu ke manje intwana yami idlala nosisi wakho omncane mina ngidlala naye every day sasinedile ifone lapho ngangingenayo ubafo I think wayinawo ubhopho wayophatha then indlela ekubonana ngayo ubafo uyathinta ushaya call back lapha kulo wakhe omncane mayisha call back bayazwakala labantwana bazofika endlini sibese senze umkhuba wethu ke lapha axoxa futhi into eziningi kufike kwenza umkhuba bahambe kukhalaze ke lokwami ukuthi hayi like asixoxe nezinto eziserious ayasixoxe into eziserious like masifika nje ungenza umcimbi then bese sekuphelile nje kanjalo sekuyahanja like asixoxe nge-relationship yethu sesina relationship manje mara wayengichomela kudala hayi ngayingeni leyo nto okay kwenzeke ngelinye ilanga basibize kusho ukuthi kunomkhuhlane efamilini wabo manje abantu abadala bazobe efamilini bazosala bodwa naye lo wankunzana umjitha lo ozemva kwami wasefamilini naye lo wakho unomntwana omncane banabantwana abancane like cishe balingana abantwana babo yabo ayibasibize ke ukuthi hayi njengoba kunomkhuhlane bazobe bebodwa sokumele ukuthi sithini size solala khona xa singabi nankinga nathi vele ngoba phela sasihlala sibaningi like lapha eJaldini so bese singakwazi ukuthi beze kuzolaliwa and ngalaba nezincosi ngeke beze nencosi la kuzokhala izincosi ebusuku okay asinikele khona I think it was around 8 sinikele khona sinenja yami mara sikhulumile inja yami lapha silali ne masifika lapha siyasebenza 12:1 siyabuya because masingalala lapha singaselwa nokuselwa sibanjwe lapha siyohlawula ngani xa ingabi nankinga hayi sihambe sinenkabi yama isifike sirelax kube mnandi azange kuphele nesikhathi eside ke mina 15 minutes wamkhulu kakhulu ngabe sengisebenza yangizwa inkabi ukuthi ngiyasebenza nayo yaqala nayo yasebenza ayithe sisasebenza kanjalo kukhale lokho kuyingane silele nezingane phela la lele niyakhe ingane ngale lo nami ngilele niyami ingane la imibhede emibili lele kwakho umbhede umjithami ngilele kwami umbhede nomama sinengane yakhe nayo lele nomama sinengane yakhe akuzona ezethu lezi ingane lezi hey madoda kula ayi ikhala ingane mayikhala ingane ngicela uncelise ingane ngibheka le abhekeli ncelise ingane ngiyasebenza ngemuva yancanca ingane la ngila nami ngenduko nensimbi ngifaqanise sithe safaqanisa kanjalo naye unkunzana ngalo uyafaqanisa sithe safaqanisa kanjalo siva amazwi ngum yeah heaven abesakhalelwa amathe ngathi umama nje lo ngithi athi athi uThixo yibonga ngempela amazwi kuyezwakala ukuthi ezala ngake balini uThixo yibonga ngempela ngena phansi kompede ngithi ngiyava inkampani yami ngale seyingenile phansi kompede sekhala amabhavu phansi kompede ponqo ayi ngithi mina ayangeni phansi kompede athi ngena phansi kompede usathini basangena baphume khona into bazoyilanda bazohamba ngithi angingeni phansi kompede angeni phansi kompede angikwazi ukuthi ngingabanje phansi kompede bulawa abafazi bakhohlakele kabi ngithi angeni phansi kompede athi ngena umama ikubambana ngithi angingeni phansi kompede athi ngicela ungene hle ngithi angingeni phansi kompede ngaleso sikhathi emqondo nami ngiyacabanga ukuthi uyabona ke la itsida ngemnyango lapha ngiyamgila umama uyowela le ngiyaphuma ngiyabaleka ngiyolixoxa ngakusasa icala lokuthi ngizaliphika futhi ukuthi hayi mina angikaze ngiye lapha vele intombi le sinokubonana but angiyanga lapha yana so ukalile ngalubhavu ungaphansi kombhedo unkabi nokhe lo mama qa hey qephe fulani mama sinakhandlela babe nginagesi like
angazi ugesi wawumosheke kanjani then babengenagesi bekhanyisa ikhandlela. Asinagesi mama, ngicela uyothatha ikhandlela. Hayi siphethe itotshi. Ngithi yo lo mama uthini manje? Athi mama ngicela ukuthi ungithathele, angazi wathi amthatheleni but ikhona something athi amthatheleni ngalo. Athi hayi vula mntanami sifuna ukuthatha 1 no 2 siyahamba. Athi yes wake ngena phansi, ngithi angingeni phansi kombhede. Wathi ifile nto abazoyifuna phansi kombhede mayifika nalo inyawo lami la avena adonsa umkhonto umama abantu angihlabe. Ngithi angingeni phansi kombhede, ngiyomgila lo mama lona xa ngivane ngivuke. Vele kulalwe kugqokiwe lana, ngithembanga lutho, ngilale ngigqokile vele bengingakhululanga. Angivuke ngithi hayi lo mama ngiyobagila bayi2. Hayi kuthi kusuka ahambe lo mama, mayihambe yangale asale lo nomnye baphuzile nyabezwa salele eminyango uyacula. Ngithi lo mama wenza ngithi ngizamgila ngempela ke lo. Uthelwa esengale ambize emabanibani ayahambe lo. Uthe mayihamba hawu ngabe ngivula umnyango, ngithe nje mangivula umnyango awungeva ngobhavu futhi qoqoqoqoqo iyaphuma inkapi yami phansi kombhede. Hayi ngangalahle kanje. Ngithe ngijikela ngekhona ngabe sengifile insini vele. Jikela ngekhona lendlu ngawuhlala ngale. Ngithe mangiqeda kujikela ngekhona lendlu wakhabithini ebaleni umjidami. Qoqoqoqoqoqoqoqo ngawo lo mjida sesiphumile futhi usekhalisa amathina isahlala phansi sayinkunka. Isahleka. I think lapho sayihleka into yenza boma 10 minutes. Salaha ngabe yamini wenzani? Salaha isitema sisuka lapho sasukuma sahamba. Ngathi ntwana ubuye kuphinde ngivakashela kubo kantombazana, noma ngathi intombazana ithi abazali bazabuya kulele viki angeke ngize ngiye kubo kantombazana, never. Ngibone kahle athi ayinamayi angiphinde ngilibhada. Ngakusasa ngiyabuza dale sipaqiwe. Wathi udala abalibonanga elidlalayo mama, babonanga nix. Ngithe phansi nasifake emanyaleni nina. Yabona into enizasifaka kuzo zasibulalisana nina. Hayi ke nje ke kuloku kuba ileyonto ke sinomntwana ke sibhizi ke siganga 2013 azayophela. Then mayiphela the following year ngimuve ngiyohlala ngiyorenta komunye umuzi. Then mangirenta kulo muzi lo then into yithi fadalale ke lapho 2015 loyo. Then nje lapha nalapha mangishayekile ngihambe ngiyombona sifike sigangagange 2016 then 2014 2015 siloke nje siganga mhla ngimbhaqile ngambona ngathi che siyaganga. Then kwaba 2016 ngamuva ngabuyela back ekhaya. Mangibuyele back ekhaya mangivakashile ngale ngisawubona impintshi zami ngagaxele ngimbone ngithi woza la kusebenze ngaye. Then into yethu yagcina lapho nje, sagcina ukubonana ngo-2016. Then after that azange ngiphinde ngilibhade kuleya ndawo yayibizwa ngoSibi. Then hawu injalo ke into yami naleya ntombi yahamba nje kanjalo. Danko.